Hey yo guys, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi umtimandi umabuyu ubambolunye uhlase bodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala angisakufuni. You know the case imile bafethu, icala maselifakiwe enkantolo, inkosi kumele lijudge bafethu. I'm here to do that. I'm here to fix people's relationships. Nina seniyajolelana and King Ginger uzoniqondisa. Angisakufuni. Hlukana nendoda yakho uma uthi usuyafila ukuthi kujwayela kabi. Hlukana nomuntu wakho imamazi makuthi uyafila ngathi selikuthatha lights asingathathani lights bafethu asibeni serious, let's work on this. Hlukanani ningaze niqabane ningaze nishayane. Ngiyanithanda njengoba ningithanda. Cani subscribe maniqeda lapho nibambela bambala. Hey yo, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi umtimandi umabuyu ubambolunye uhlase. Welcome to Angisakufuni. On this show is where I give people a platform to break up. No way, break it up now. Hey, what made you go to why the people that? Why the We are back at it mntanami. Oh, ningikhumbuza elinye iculo lika Rihanna. Elithi na umbrella. Yabona ke makanje dingeka ama umbrella ngoba khona ozokhala. Khona olahlwayo, khona ozokhala, khona ongalindele, khona ojabulile basebhasini njengamanje bo2 ngibalethile. Umamaza akazi ukuthi indoda yakhe izomlahla uyitshela ukuthi my brother umphelezelile to an interview, but today kuzocaca ke ukuthi kwenzakalani. My name is King Ginger Cream de la Cream and this is Angisakufuni. My brother ngicela uze ngapha umfowethu uzoyi-introduce asichazele futhi ukuthi why esibizile, why ebhalela uKing Ginger ukuthi azomsiza. Mfowethu sicela igama nesicela usichazele ukuthi why esibizile. Ngegama ngoThabiso Xulu mfethu. Awuqaphashe. Mfethu. Yeah, shuthi manje yinenkinga lana mfethu yabo. Yasho mama mfethu sesinesikhashanyana siphusha mina naye ngithona. Amashita nje lokushini ukuthi mfethu lo mntana lona ngathi ngiyadlelwa mfethu, ngiyajolelwa kahle yabo. Mana manje into engishaya ukuthi ugelma kanami mfethu uGrand yonke into mnandi ungiphatha Grand. Unesikhathi sami ngiyazibuza nini kanjani ngizona. Amara lately mfethu ngiyabona ukuthi man. Hayi man khona ukushaya amanzi. Kahle kahle ngicine ngimjumpa but then bengafuni ukumjumpa sokuthi ngimjumpile yabo. So ngifuna ukuyenza ngendlela eGrand ngivele ngithini ngiqede yonke into. Ishaye ngendlela right ngingaliwanga mfethu ngizona. Ya kahle. Even though naye angekathani ukuthi ngiyamshiya fele mara naye ngiyamshiya sengimnanda uthi angisilo umuntu osherayo man. Ngithanda ukuthi into makho yami kube yami sibani. Into ukuthi kuzoba yethu hayi ngimnandi. Pressure ngimnandi. So wena bhuti wami amajithemelo okukutshela kuwena ekhanda bekuhambani mfethu because uyasho ukuthi lo muntu endlini akakubonakalisi konke lokho. Mina mangisho ukuthi ngibiza indlela ikwali out ngoba muhle lo mntana mfethu yabo. Because yena kudala yabathi akamfaneli kanjani mina ngithola ngikanje ngibona na mfethu image yami umuntu onjani. Hayi uyawuthe Grand mfethu. Hayibo kanti wayithina kumele sisothola hayibo. Awuthi kumele bene ya. Bathi hayi akangihlala ugel nana lokuyinkulumo nje zasekhaya ngithola. Sure. And then bangitshela ngilokuthi mina athi hayi angidlela umona ikwali. Apha ngithini mina nami ngicine sengibona ukuthi na uthi hayi man. Konke engahashayi Grand. Yeah, so no into engifuna ukuyenza ukuthi at least mangizomlahla ngimlahla ngendlela eGrand. Ngithola. Ngiliwa phakamisana izandla plus uyazi ama-GBV mfethu uyalala mfethu. And mfethu yazi mfethu usakhuluma ngazo lezi zinto ze-GBV mfethu. Ngisacela mfethu ukubuza kuwe mfethu ukuthi wena mfethu yini lena ekusizile noma yini le kusiza bu-out ukuthi ugcine ungafikanga kulezo zinto kodwa wena uthathe i-decision ngale ndlela e-right because mfethu ngiyabona mina ukuthi wena ngathi unayo leyo discipline uthi hayi izinto masizi kanje ezibu-out akumele ngize ngiyithole sengikoma Sun City and exactly mfethu yabonga avoid lokho nakhona ukuboshwa
nokuzimoshela nje igama nje nami yabona mfethu angifuni ugcina sengimoshakela igama kuthiwa mina ngishaya abafazi yeah because yonke ibloka nane career yakho nane future yami ngithola mfethu which is wangifuna ukuyenza ngendlela egrand ukuthi naye aphuma indlela yakhe grand kumnandi nami ngiphuma indlela yami grand kumnandi singaba ama enemy futhi nakhona ngithola nakhona uma kuthiwa sahlangana estradini sikwazi ukuhruntana grand sibulisana noma mas grand masihlangana endaweni ngithola ngabe nequal phakathi but then nje le relationship yami naye hayi seyifike kwanqingeje mfethu. So my brother, one last question nje before simsondeze my sister, yini le wena ekusizayo ukuthi mawuzizwa ngathi usukwatile ukwehlisa umoya, what do you usually do mawusubona yalo ngathi ngijwayela kabi yabo nje mina ngivele ngiphume ngizenzele izinto zami thola ukuthi nje ngivele ngijime yabo le nto leyo ngasho ngithi cishe esifane ngabe nalo muntu oziphumelayo ngiyende ngizele emajiteni mangekho emajiteni ngiyazidlayela iphulu mfethu ngizodlala isnuka qhuba isikhathi nje umoya ehla kanjalo ngithola ngibuye endlini ngisishaya ngathi ngikhohliwe ngisekho lapho but then yazi noma ngasishaya ngathi ukhohliwe mayikudla into yakudla uthama mayikudla yakudla but then manje sengibona ukuthi kufika isikhathi sokuthini ayichaye mfethu. My brothers nama option awu2 njengoba senilethe nobabili ngebhasi sine option ukuthi mawuqeda ukuhlukana naye la my sister sinibuyisele nobabili ngebhasi ekasi or yena simnike 50 rand ahamba ugibele free abamba itaxi ezombuyisela ekasi so wena ukhetha ini after senihlukene. Noma ngingavana naye sinot ukuthi nginekwali naye hayi anginakwali naye just nje mina ngiqede relationship eyomjolo phela mawafuna siqhubeke sibe yimpintshi siba bangani mina ngina flops ngaba bangani showcase ngithola kodwa nje hayi umjolo wami naye hayi khona angishare out yami angisisharist shit ngithola angisisharist angeke ukuthi ami ngizodlalana mangisuka ukukhiqa injinju yangena nayo yadla hayi not sharist hayi angisisharist athamseni mnandi kodwa yena nginakwali naye nanoma afika ngizomchazela kwayena nje ukuthi mfethu mina nginakwali nawe anginantembi kodwa nje ngicela nje ukuthi nje siyeke enye into khona nokugula wafethu esikhathini sanoya ngithola cabanga senginje amaphilisi athi mina ngumuntu ongasibambi isikhathi ngizowakhohlwa lawo maphilisi akusukufa ngithola bathi ngo8 o'clock kumele ngidla amaphilisi every day ngo8 wena ngo8 awukho usasemjayiveni yabona akusukugula akusukusindwa ishidi bro yabona into engishoyo man hayi mfethu ithi simsondeze simtshele ukuthi sibalekele izinto ezikanje hayi akesa welcome awusekhulumile mfowethu akube njalo so my brother yini into ufuna ukumtshela wena emefika lana njengoba umlethela kwi angisakufuni angifuna nje ukumtshela nje grand ukuthi mfethu bekumnandi ngithola yonke into begrand but then since wena sothola umuntu ngaphandle ngiyeza ukuthi uyajola nami ngizibonela ukuthi uyajola vele yabo akaqhubeka naleyo bar ayitholile nami ngizobona ukuthi ngiyapi ngizobona ukuthi ngiphuma kanjani nami yangithola even though kumele ngiqale phansi ngizoqala phansi ngizobona ukuthi ngiyapi nempilo yena akaqhubeke la khona if yamjabulisa leyo bar ukudlula mina akaye la because if bengimjabulisa enough bongekaye kuleyo bar ngithola so it shows ukuthi mina ngimjabulisa ngithi so akaye la jabula khona ke mina ngizosala mina mfethu welcome ufuna ukwenza show ukuthi ushow baba wami ukuthi uRihanna yamdedela yamdedela la kanjani nama ya umbrella la kanjani ela hayi mfethu sewesikhathi kube njalo hayi ngahlala ngapha siswami njani ngiyaphila ubani kam Sine ubhutilana uyasixoxela ngawe nangothando lenu the way niphethane kahle ngakhona and uthi umphethe kahle wena ungathi yini oyithandayo ngaye ngithanda ngaye ukuthi unothando unempatho uyakwazi ukuphatha umuntu wesifazana kahle and wena uphethe kahle kakhulu alright kunento afisa ukuyikhuluma nawe afisa ukuyixoxa nawe ngizocela nje ukuthi umlalele mfethu ngitshela konke Sine right ngiyaphila sharp mfethu Angithi ungamangali mfethu sengilethe abantu bamakhamera nani yabo nakhona mfethu khona into engangiphathi kahle bengafuni ukuthi lakhe ngicina sengiyikhuluma sithu endlini bengagcina se-end up ngenye indlela yabo sesiphakamisana imoya nani yabona kodwa bethi nje ngitshela ngendlela eradi ukuthi mina mfethu grand sharp amina sengigrand mfethu yabo mawuthi grand chaza ukuthi grand ngani kahle understand lakhe ngichaza ukuthi mfethu mina ngibeke nje ngezizulu esisobala ngisakufuni mfethu awusangifuni chaza ukuthi mawuthi awusangifuni Sine soyithu siyazi ukuthi mfethu nomuntu osophusha naye wena sayidini. Muphi? Ngiphi ufakazi ngiboneke ukuthi akusiza uphika muphi? Akusiza uphika. Phela mina ukhulume phezulu kwento lama ene proof. Sine how many days wena manje from nini so na habit ukuthi wena ifone yakho mayikhala wena so yaphuma uyansela le. Kodwa
ngathi ngifuna ukukhuluma into private namantombazana manje kusamelana sinebonga na flop hayi echinja lo muntu ona bayanga nankinga mfethu sishare amafoni bengikwazi exchange amafoni ngibambe yakhe abambe yami for a day asayenzi leyo nto kulamalanga my privacy kulamalanga sayakwazi ukuthi anti phone hamba yomela le abuye sekabuye sinenini usema WhatsApp yini ya flash yasimara umuntu maka flash umuntu wakhe yamazi maka flash yambona ukuthi ya flash lona seplashele inkalakazi yangithola hayi mina leyo show nje angizwa awuyizwa kanjani futhi ngoba amadlebe nawo nawo hayi awekho hayi sine yabona into ngiyabona into awekho kanjani sine uyasho uthi asakuthandi ya uthi asakufuni ke ucela uthi nihlukane use right ngawo ngeni kwazi ngobani yena uyedwa usuyajola uyajola uphikelani umuntu uyazi ukuthi uyajola uphikelani ekasi bayingaki basha abantu ukuthi uyajola last so wena uhamba ngabantu ukuthi last uThibo sungitshelile ukuthi wena ukubona uvana nomuntu wena ungibonile yini wena ngawakho amehlo uThibo sangeke ngitshela manga upro wami Thibo ngawakho amehlo ungibonile yini so nje mina nahlukani so wena wabona botsho uThibo ukuthi angakhulumi next wawothi ukuthi usangakhuluma ukuthi ukubonile ngithe mina proof ya yonke lento ayisho proof nyasho ukuthi Thibo sungitshela ukuthi ubona uhamba nomuntu wena ngibonile wena wamtshela ukuthi angakhuluma why wena uThibo sangangitshela ayikho nje asihlukani mina nawe kusalayo yo interview kanti ngisela ama camera nani uzojola i1 mongabe uyafoster mina sengigrena hayi ngizojola i1 fire by force uthanda ungathandi ngeke and enye into uzobuyela ekasi ngetaxi ayikho leyo njengoba size so engitshela ukuthi ngimphelezele ku interview so hamba sonke nihamba nonkushilo hayi emfethu mina noma ngathi wasihamba sithu akunankinga ne lalela ke sine noma mfethu bheka soba together ne mara sajoli nawo singaba abangani akunankinga singaba abangani siqhubeke izinto esizenzayo mina nawe akuna clean friends uyazi sine mfethu ngihamba naye so Java sithu kube mnandi emjaveni sibe right soba abangani sine kodwa wathi mina ngizoyenza isihlungu ke sine mfethu ngizohamba mina ngithola umuntu and lo muntu loyo mfethu ngizojola naye eduze kwakho mina ngoba mina nje angisakufuni sine mina angisakufuni uyangifoster phela uyamfoster by fire by force sizoliqhuba loluthando naso ke sibona uyofika ekugcineni kanti sine wena indaba usufuna uba namadoda amabili uwazi kahle ukuthi una indoda usile ufunela ubaba omncane iswani ngifunela ubaba omncane ayingalingwa ngisehlane straight la ngifunela ubaba omncane ala ngiyalingwa lana baba omncane umtshele baba omncane le kude hayi la hamba nobaba omncane wakho hamba nawo omncane wakho wena ukholozela uqaphashe uyafoster andangeke mina siyaqhubeka mina naye ngaso ke sibona so bona hayi sephithi ke masifika lapha eroomini mfethu ngicela uthathe sonke into yakho ishiye la because mina ngifuna ukuqhubeka so khona umuntu mfethu nama sengikhulumisana naye kulungile nawe uzobe ukhona uma mncane nawe ubaba omncane uzobe khona kodwa mina nayo nakhona mina singisaba ukugula mfethu yabo khululeka wena siyaqhubeka mina ngisaba ukugula uzongigulisa hamba nabantu bohlangana nabo ebusuku hamba soba u2 se clinic hamba soba u2 angifuna ukugunya amaphilisi sine hayi asakufuni hayi so qhatha ama camera no ginger wayo ngifaka mina angithi ubhalele mina kahle kahle wena uwosiqhathayo ngenzeni uyena ngithi uthe akasakufuni wona uzwana neqiniso kahle uzwana neqiniso and iqiniso liphendula kubantu hawu kaze ezothini ke nalento uthi utshintshe kokuqala futhi akaqazi next utshintshe ubizwe yimi wena mele uplane mina wena no ginger futhi usabe indoda akuzoqhathayo nazo ngikusaza ngempela hamba kulawo abantu bakho welcome ngisacela mfethu ukuthi my sister umthathe umfake ebhasini bathe bazohamba together esihamba together so hamba together vele sihamba together uyothatha into zakho mfethu ya xa uthatha lento zakho nale nwele zakhe igcwele lapha endlini lezi igcwalisa uboya lapha ubona ukuthi udliphalisha mfethu sokunento ebovu lapha phakathi kunonwele olubovu kunonwele oluhlaza kunonwele oluyelo hayi ngeke mina ngikhona mina hayi awusana muntu la ke imkhohlwa sabo choose sawangani ka ntwana yami akunakaya thina choose yekela shapere bade ngiyamncengisa ngimenze choose akafuni awuzozibona wenze inkinga phezulu kweinkinga awuzozibona mfethu uzibona baba wami uright angithi ngimnandi uyishinto obufuna ukuyisho nayi evidence angithi yes ayikho into ayishilo la ushilo ayikho into ayishilo azofoster u1 sobona first uzojola i1 uhamba kule bar uhamba nayo le bathi gijima ngamigalo nayo hamba soba u2 kuleyo hamba kuleyo bar so gibela so u2 yazi bekuzoba ngcono wena ginger mfethu ngabe kuthiwa leyo bar leyo uyincela imali leyo imali abuye azoyidla nami nawe ngizona bekuzozwakala ola lo ngomuntu mfethu sakugijima ngamigalo yena manje angikhumbuli mina ngimise imigalo mina naye sijaba mfethu ama-tavern lawa aselokishini anto wangitshela ukuthi ku-grand kanti ufuna ukuya emigalo akangitsheli sakathola ibar emamigalo idla so u2 ngiyasho nje angisisaphenda
Isaphenda. Isaphenda. We ha. Isizo approve. Thatha blona. Ha. Mfethu lo muntu lona sahlangana grand kumnandi yonke into right mfethu. And uzobona ukuthi isigebengu sangempela. Bengingaboni mina bengingazi nokwazi. Bona ukuthi professional criminal lo muntu lo. Professional. Qili. Respect nje ngizama ukubeka. Umuntu ngokungitshela manga. Umuntu momthanda umuntu respect umtshela iqiniso mfethu. Shuthe ngaba sibizanga lama camera bongeke wena ukhuluma iqiniso kahle kahle. Bawuzothula ufene indaba wena. Phela yabona ngabe uyabonga kakhulu. Yabona lapho ngabe uyangikhothamela ukuthi ayi cha ngiyabonga ngihloniphile. Hawu, ungihloniphile. Hey ntombi yakho. Yabona ke into bengitshela yona. Yabona into bengitshela yona ukuthi isigebengu. Kumele ngami uyangibonga nje manje. Maye le bhono ungawathembi king face. Noma kuthi uyashela jinja, ungasheli lo bhono. Kodwa wena washela waqoma. Usanali futhi siyaqhubeka. Sengiright. Ngeke welcome bafake ebhasini bobabili. Sengifuna umuntu omnyama mina. Ya uzoba yabuyela ku Dark Dog. Ya, Umhlaba ukuhlulile ukubuyisa. Angihlulekile la. Ha la ngihlulekile la. Ya uhlulile. Indlela nama ngayo deserve kuba iqhosa wena. Njoba ngisho relationship. Asami ngiyokunikeza izinto zakho le. Hamba naye. Phuma kumaXhosa, phuma kumaXhosa. Hamba nabo, hamba nabo. Angigila yazi. Sami umuntu wami. Ngeke umuntu wakho. Hayi. Yabonga cream de la cream. Ya njaya. Ngidlalile mfethu. King change igama uCream de la Cream. Ey kuzoba nzima ke ebhasini mase sibuyele emuva uma isisitutha kahlukana nalo my brother and nabasaba bahlukanisa welcome. Eish. Ey uma isister nayo kotela umjida manje. Okay King change Cream de la Cream it's ngasizo welcome bafethu ngibahlukanisa bafethu. Ziyakhala bafethu njengamanje. It's about that time. It's going crazy. It's going bananas. Angisakufuni. Make sure that you subscribe. You do the right thing. You do what you have to do. You tell a friend to tell a friend to tell another friend. That's he must say, she must say. Subscribe on this #1 channel. King Change Cream de la Cream. Sendere bobo. Si popo. Si. Take me home. Hey yo, boom. It's your boy King Change Cream de la Cream. Got some demand to Mabuyu, Bampoluyu, Class. Welcome to Antisafufuni. On this show is whereby I give people a platform to break out. No way, bring it up now. I'm talking about my sister, man. Hey, what made you go to why the people that? Why the people? Why acho que vai pelchisa mkhulu. Hayi no. Hayi niyasho kuyasho ukuthi vai pelchisa. Inkinga usekhathele isena.